wathi uMkhwanazi kunosopolitiki abaseParliament abayingxenye yobugebengu obuqhubekayo maqondana nezindaba zoMahlala zoKhethi noMchunu bese kuba ukuthi bonke lobu bufakazana nabo kufanele kuyotestwa enkantolo one day as a surprise kuwo wonke umuntu. Ezingoma lema ke zifuna ngenkani imbuzi, zifuna liputshuki iphepha le-exam, zilithole, ziprepare i-defense before kuyiwe enkantolo, ngoba ne-commission kaCyril Ramaphosa izokwenza lokho. Kahle kahle abantu bafuna imbuzi ngenkani, ngoba bavele akhona ama-arrest maqondana nazo zonke lezi ndaba. Akhona ama-arrest asevele enzekile, okusho ukuthi asibukele ama-arrest ukuthi aqhubeka abhekaphi, akumiwe ngama-commission, ngoba ama-commission kahle kahle ukwethusa igebengu ezisacathanyelwayo ukuthi ibaleke, ziprepare defense. Why kubaluleki kangaka ukuthi akuyiwe kuma-commission kunokuthi kuyiwe enkantolo? Okumnandi uMkhwanazi uvele uyawayenza ama-arrest, baboshwa abantu bazolokhu bebiziwe ufakazi, and kuyavela ukufakaza ukuthi osopolitiki bangabangani bagadwa yibo laba bantu, ama-bodyguard abo yibo laba bantu, balale endlini zabo laba bantu. Yini enye moya eniyifunayo kanti? Angisho khona uMkhwanazi akangayi enkantolo nizwe kahle, kodwa nje udaba mina ngazi ukuthi mase lisenkantolo alobe lisathethwa ngaphandle lwayekwa nje udaba aqhubeke enkantolo. Akhona ama-cases nabasolwa aba-related nalamadoda abavele besenkantolo njengamanje, okuwukuthi ke lokho kusho ukuthi udaba lusenkantolo. Yini manje abantu sebefuna imbuzi ngenkani? Niyaqhwaga manje iphepha le-exam, niyamphuca uMkhwanazi ngamandla enezepolitiki.